Kuku. Awumashodani masosane. Ekuseni mfethu spoon mfethu. Ekuseni mina ngisiwusosi mangabhemile mfethu. Yazi kumele ungibize ba mfethu ngoba ngeke uqale. Ngusipha mfethu. Hamba kanjani? Inja yami bengazi ukuthi unawo ulayini. Yazi wena. Yazi wena uyangijabulisa ntwana yami uthi ngihlale phansi. Hamba kahle kodwa. Ekuseni mfethu. Ngicela ukubuza phela bro wami. Why vele bekubiza ispoon? Ingobani vele? Phela nawe uyazi mfethu, phela mina ngisipuni sey'ngane mfethu. Ngihlezi nje ngiyiphakela into emnandi. Awu phela wena izolo wenze njani? Mese kufuka uspoon-ke manje sekuzophuzwa-ke manje. Eyi uphethini mantana yami? Mfethu, uyafuna nakuqambela amanga mfethu sos. Yazi phela izolo ngidla ukudla kwakho mfethu. Wena kukho konke nje mfethu ongakucabanga mfethu sakaze ucabanga ukudla nje. Ukudla nje. Yindaba vele. Kanti nawe mfethu uyazi nje mfethu. Yabona nje uma ngathiwa uhulumeni usinika into esiyithandayo la, ngavesane ngithatha ukudla nje mfethu mina. Ngiyohlala le ngidle nje mfethu, ngidle nje, ngidle ngingaqedi mfethu. Konke nje mfethu ongakucabanga nje wena ucabanga ukudla nje. Yazi kimi kumele basihlabele inkomo qobo nembuzi. Wena ngathi khona ungathathi kahle. Hayi Sosi mfethu, yazi laba mfethu sebevele babambe iy'nkukhu zasekhaya nje mfethu. Yazi magogo yakhala lapha. Ayi, laba mfethu. Isipuni mfethu unokuyicabanga nje le nto ukuthi uma ngathiwa iy'nkukhu ziyapoka bangaka abantu abapokelwa izinkukhu la emhlabeni esebefile. Ona mfethu iqhinga i-right nalelo olova baqedile iy'nkukhu. Ayi, baningi nje abanye bathule.